engangeke ngithathwe babushabango kuthiwa ngiyogezwa hayi ngoba ngiyogezwa ngiyohlumezwa emfuleni ngihuqwe ngetshe lena emqaleni kuze khale igazi ngihuqwa abantu abadala kukhale igazi ongawuthi lana emqaleni ngase ngihlale nginamakhekeba eyilonda onamathele phakathi siyakhuluma lento yakhuluma yamangena ngase ngisukuma ngahlala ngesila yavele yasithi kumina yathi mntanami sebegqose sisigqoko kwangathi lento ngiyayibona yomqhelisi ungeze ikhanda kimi yathi sikhumule esiqoko usilahle ngasithatha ngasibamba ngasiqebule ngasilahla lapha yana ngase ngiyasinda kwaba ukusinda kwami ngalelo langa mhlanga ngisinda sengiphambele umqondo siyabonga ngonyama kaJuda siyabonga impande kaDavida amen. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Angibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge kungumusa kunguthando lukaNkulunkulu. Sibingelele futhi abangcwele endaweni zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mhlawumbe uyaqala nje ukuhlana nale channel. Ngizothi mina ungabusashintsha ungayindawo la sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye sekukhulumayo ilezi ezimnandi kuphela. Angiqaleke nje ngokubonga ababukele endaweni zonke. Siyabonga ngokuthi na subscribe niyayikholisa le channel. Siyabonga ngama comments enu amahle kakhulu. Sanibonga kakhulu. Noma sithathe isikhathi kwesisikhathi ukuthi siphendule kodwa nje siyabonga. Ngiphinde ngibonge nokuthi na like na share futhi ngoba indaba ezimnandi akuzona zethu kuphela. Kufanele uthi mawusuyizwile uyisharele nabanye ufake nasemagroupini utshele nje noma umnganike eceleni ukuthi hayibo khona indaba ezithile la engiyibonile. So yilokho nje engingakusho nanokuthi ke siyanibonga nabo bonke nama channel members lapha. Siyanibonga kakhulu enikwenzayo kuhle ngebonakale but ngelinye lamalanga ngempela futhi kuyobonakala ukuthi nanikwenza kukhulu kangakanani. Nabo-ke nje abahlala beqhamuka emaceleni sanibonga kakhulu. Kubalulekile ukuthi abantu babonge. Ngiphinde nginibonge nonke bazalwane ngokuthi nama-advert niyawabuka. Siyabonga kakhulu. Asiza. Mhlawumbe omunye ngathi ama-advertani lawona lawa simoshela isikhathi ayasiza ukuze sikwazi ukuqhubha lo msebenzi nawo ayanceda kakhulu futhi angifuni uqamba amanga. Angingedwa ke la. Nkosi yezulu. Ngine family la nani niyabona nje kugcwele impela kuphethe. Amen. Yebo sidinga esinye istudio la sivulekile sithe ukuba sikhulu impela nje sihlale nje yabona. Kodwa ke sibonga konke. Siyabonga nje nalesi sinaso sikhulu sona lesi. Nkosi yezulu siyabonga. Ngine family yakangubane lana ize nobaba uNgubane bane message ikakhulukazi kodwa ubaba uNgubane. But ke ngisho ngithi family is supporting structure. Nkosi yebo ukuzohambisa lo msebenzi. Anginibingelele nginibonge ngithi ngiyanamkela nikhululeke nibe nisekhaya sisazoqala lo msebenzi but ke nibingelele mhlawumbe siqale ngakuye ngale ubaba uNgubane akabingelele nje ababukele endaweni zonke before siye kude. Ngiyabingelela ngegama lenkosi yethu uKristu Jesu waseNazaretha ngiyabonga ngibingelela bonke ngifisa ngiyabingelela ubaba uShabango yebo umphathi westeshi sale steshi iKota 2 Media ngibingelela futhi nababukeli endaweni zonke lapho sifinyelela khona ngibabingelela bonke ngegama lenkosi yethu uKristu Jesu. Amen. Nami ngizibongela ngibona uNkulunkulu esigcinile kusukela esikhathini eside sazanile nomgcotshwa ubaba uShabangu sisazane ngokuxhumana emoyeni nangokubusiswa ile station seKota 2 Media. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osihlelelile ukunathi size sifike ngize ngikwazi ukufinyelela nami kuso ukuzoveza ufakazi uNkulunkulu abeke kimi ukuthi
nami ngikwazi ukubudlulisana kwabanye. Ngakho ngiyabonga ngegama lenkosi Kristu Jesu manje naphakade. Amen. Amen. Siyabonga baba uNgubane. Mhlawumbe nje before size kumama. Sale nje mhlawumbe kube wena baba uNgubane ozo introduce nje mhlawumbe sithole namagama nje. Kube wena osiphaye ukuthi mhlawumbe igama lakho ubani kanjalo. Amen. Yebo. Njobe seshilo umphathi wesiteshi lana seKwatathu Media obaba uShabango mina ngengobaba uNgubane. Yebo. Igama lami elokuqala kwe-ID elesingisi uStanley bese kuthi elasekhaya umuzi kawupheli isibongo akaNgubane. Kodwa ke ngikhule abaningi belibizwa ngokunqamlelwa kuthiwa umuzi. Abantu abaneke baba ngenxa yeinkolelo babakholwa ukuthi igama lomuntu omdala alibizwa. Kodwa mase kumbuleka ngokwezwi lenkosi. Yep. Elithi izwi lenkosi mawufunda kuHosea kusahluko 4. Yep. Uverse 6. Ithi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Yep. Kuyethiwe igama lomuntu omdala sikhule ngisho naseyinkonsiba nenkinga. Uthi noma ubuzwa umuntu ngisho endleleni ngisho ubuzwa uthisha uthi igama lakho ubani ngangigcina ngalazi igama lika baba ithi ubaba uma ngoba ihlonipha uthi nje ngeke ngikwazi ukubiza igama lomuntu omdala. Yebo. Kodwa kwambule kokunye sengike uKristu Jesu ukuthi kanti yebo ubaba ongizalayo omdala. Yebo nomama mdala. Kodwa kanganani ubaba uJehova owadaza umhlaba yena qobo lwakhe mefika even ngamhla efika kumgcojwa uMoses ezisho usho igama lakhe. Uyazisho ukuthi ungimina ngingikhona aphinda athi nginguJehova onamhlanje sembiza ngegama sethu uJehova. Even umsindise wethu umdala uzomhlaba inkosi yamakhosi ingonyama kaJuda elithi izwi lenkosi kuZaga kusahluko 8 athi uJesu ngamhla kudala amazomhlaba wayekhona engcwethe umsebenzi. uNkulunkulu wathi uJesu engakazalwa watshela abazali bakaJesu wathi nizomqamba igama uJesu ngoba yena oyosindisa abantu bakhe ezonweni zakhe endaweni zonke emagumeni nomhlaba simbiza ngegama sithi uJesu. Ngisho sesibambene nalophu uhlobo nawo lenkinga silibiza ngegama igama lika Jesu. Manje nayo ingakho ke nama njengenamahlonu ukulisha igama lathi mina ngubaba uNgubane kodwa nanti igama lami ngumuzi mase liphelele umuzi akopheli wakaNgubane elesingisi uStanley. Ngiyama nonkosikazi wami lana oseduze kwami ngokwesibongo sakhe sokuzalwa ungowakaHlambisa kodwa usengamthatha kaHlambisa waseboka kaNgubane umama uNgubane. Amagama akhe uHappy Zanele Ngubane lo seduze kwami unkosikazi wami engihamba naye bese ngiphinda futhi ngibe nomgcojwa wami ngale kwakhe unkosikazi umgcojwa wami engimhloniphayo umongameli isibongo wakaDlamini. Amagama akhe elesingisi uBrian elesizulu siphelele Dlamini. Yibone ngihamba nabo abagcotha bakaNkuluNkulu uNkulunkulu akube kuhle ukuthi kube yibona abaseduze kwami. Singakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangabo uthi uNkulunkulu asithwale zisibe kule ndawo. Amen. Nkosi yezulu. Hayi introduce kamnandi le ndaba baba uNgubane. Siyabonga kakhulu. Siyabonga impela. Angazi before ngidlule kuwena. Ngikubize baba uNgubane noma ngizwile ukuthi igama lakho umuzi. Nami sengiyalibiza ngisasabi. Amen ngoba nelika Jesu siyalibiza. Yebo. Manje mina ke bengubani? Yebo. Sikwazi ukubiza igama lika Jesu. Yebo. Inkosi yethu.
umsindisi wethu bese ethi mina lami igama alihlonishwe kodwa ngiyakwazi ukulibiza lika Jesu. Siyabonga kakhulu. Naye ngifuna ukuya khona ukuthi ke mhlambe sithi mfundisi noma sithi impostoli noma sithi mprofeti before igama ngifuna ukuthi ngikubiza ngendlela ozoba comfortable ngayo. Mhlambe bishop angazi nje angazi. Yebo. Ngiyakhululeka ukubizwa noma engasiphi isigaba. Yebo. Ngoba iqiniso. Ngokwesigaba ngumfundisi. Futhi futhi ngokwesigaba futhi sengaphinde futhi ngagcotshela nokuba umbishopi noba udokotela kwezevangeli futhi nango kugcotshwa inkosi amakhosi uKristu Jesu ngumpostoli. Kodwa kusho ukuthi siyazi ukuthi even inkosi amakhosi ngonyama kaJuda zonke igaba ubiziwe ngazo uKristu Jesu na uwabizwa ukuthi umfundisi wazisho ukuthi umelusi wayibiza ngazo zonke igaba. Kodwa uma futhi even encwadini even amaHebheru iyamchaza futhi uJesu wayeyimpostoli futhi uyavela futhi uJesu ukuthi wayeyudokotela. uDr Jesus. Yebo. Ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngakho ngikhulekile noma ngathi nje ubaba ungubane, nongathi umfundisi, ngathi umpostoli leso sigaba nje esivuma ngoholo umoya. Hayi ngiyazwakala. Siyabonga kakhulu. Yebo sibingelele mama ngubane. Yebo siyabonga futhi nawe ukuthi ukwazile ukuthi uze. Sibonga nje ukuphelezela ubaba ufike. Amen. Inawo kubingelele. Yebo. Ngiyabingelela. Amen. Ababukeli bonke beGwada2 Media. Yebo. Ngibingelela kakhulu kuba Bushabangu egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi uNkulunkulu usithwalile sisuke entabeni zaseThekwini sasafinyelela kule ndawo. Kwakade kuyisifiso sethu sibuka uNkulunkulu enza umsebenzi omuhle ngabagcotshwa bakhe. Sibuka ukuthi uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bafinyelele kulazini iqiniso. Manje masibona uNkulunkulu esebenzisa ubabushabangu ngalendlela kusithokozisile bekuhlale kusenhlizweni zethu ukuthi sithi inkosi abangcwele bakho befinyelela kula ndawo. Kuhle kakhulu siyafisa nathi ukuthi sifinyelele egameni lika Jesu ngoba akukho kunye ukuthi kulesi sikhathi kakhulu uJesu esebuya abantu bonke bathole iqiniso lika Jesu bathole nokuthi uJesu useyabuya ngoba abantu abaningi abazi ukuthi uJesu useyabuya. Abantu abaningi bashunyaziwe kakhulu kodwa abantu ababonanga. Manje sokuyikhathi zokugcina sokuyikhathi zokuthi useyabuya manje asikuthola ukuphumula kungathi la samba khona endaweni zonke abazalwana abanye bawufakazi siyahamba zonke indawo kodwa sibonga ukuthi ubabushabangu asivulela ithuba lokuthi nalapha singafinyelelanga khona kodwa abantu bazozwa ukuthi napa bamemezela ukuthi uJesu seyabuya kulesi sikhathi. Ngakho nginokuthokoza enhlizweni yami uma ngabe siphinde sibonane nobabushabangu egameni lika Jesu. Amen. Sibonga kakhulu. Basibonga uMoya Ongcwele ngoba uyena osihlanganisile. Amen. Udumo lungo lwakhe. Yebo. Hayi akunankinga mhlawumbe sidlulele kuBabudlamini. Amen. Eduze kwami nawe sikubingelele futhi. Siyakwamkela. Ayibonge ngiyabonga babushabangu ithuba. Yebo. Usiphelone lihle kangaka. Ngibingelele abalaleli nababukeli emhlabeni wonke jikelele egameni lihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Yes. Sesikhona phakathi kwalendawo kuumusa kuuthando bangcwele ukuthi samkelwe ngaluhlobo olumangaza kangaka ubaba nje ozithobile ubaba uShabangu. Siyabonga kakhulu baba imfudumalo sinike yona wena baba nomndeni nabazalwane obambisene nabo nabo bonke nje
obambisene nabo abazalwane bonke siyabonga kakhulu ukuthobeka kwakho ukuzihlisa kwakho ukuthi nathi ugcina usibizile phakathi kwale ndawo ukuthi sizoveza uKristu njoba lapha kuJohn chapter 3 kuverse 14 ishilo incwadi engcwele ukuthi njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuthi iphakanyiswe so nathi akukho okuningi ngumntwana nje omusha ngikhona nami lapha phakathi kwale ndawo akukho kunye ngikuphethe ngaphandle nje kwaloko ukuthi sizophakamisa uKristu zikhona izinto ekhona emhlabeni noma ezweni noma esizibonayo nje emalokishini semakhaya okuningi nje kodwa ngiye ngibuka ukuthi mengiqhathanisa okusezweni nokuKristu ngibona ukuthi izinto ezingijabulisa kakhulu mina izinto ezika Jesu Kristu waseNazaretha noma kukhona nje okunye abantu abasha benze okuningi okuhlukahlukene abasindisiwe even imbala kodwa mina nje ngiyangijabulisa kakhulu ukuthi ngizisondeze noma ngizihlanganise nomsebenzi kaNkulunkulu wona ongikhululayo iwona ongijabulisayo baba kakhulu ingakho silana ngize ngenhliziyo nje enhle ukuthi nami ngiphelezele ubaba noma bezoshumayela indaba ezinhle indaba zikaNkulunkulu asiphethe okuningi bangcwele kodwa nje siziphethe indaba ezinhle indaba ezingaqabanisi kodwa izindaba zokuphila kwamanje kuphinde kube ukuphila okuphakathi siyabonga uthe ubaba wena upresident ngiyakubona futhi nangendlela ogqoke ngakhona impela ugqoke njengepresident umuhle nje yazi nonke futhi nibahle impela nje kuyabonakala nihlanziwe la ngegazi lika Jesu siyathoba baba irole yakho as upresident yenza nje kuza kanjani baba to president ngifuna ukuzwa ngawe yebo baba siphinde sibonge baba yebo ubaba ngiyakholwa nawe ukuthi akusinto ekwakuyinto engangizothi wayiplanile noma kwakuyinto nje awayezenzela yona kodwa ngiyacabanga ukuthi usebenziswa kakhulu uNkulunkulu mhlawumbe ngenxa yamagalelo engiwenzayo ebandleni ngeke ngithi amagalo mhlawumbe amakhulu nje ngizothi ukuyimisela ngokuthi nje ngiyangizama ukuthi ngibambe lekuthiwa angibambe khona noma uyokuthiwa nje kuphi nje mofisa ukungithuma ngilomuntu ofisa ukwenza izinto mengingayazi into ngibuze kuningi kakhulu siyazi ke bangcwele ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu mkhulu kakhulu so ekubeni umkhulu udinga ukuthi wenziwe futhi njengoba wazi nawe baba babushabanga ukuthi abazalwana bekho baningi kakhulu kodwa nje laba abakhona kumele ukuthi bawenze umsebenzi nami ngiyacabanga ukuthi ubaba wabuka nje lapha nalapha ukuthi ngilo mntwana nje osafisa ukuthumeka nowenzayo nje baba noma yini angikhethi ngisho kanjalo akukho ngathi lo mhlawumbe ngiyakhetha lokho ekuthiwa ngikwenze noma nami engikubonayo ebandleni okunesidingo sokuthi ngikwenze ngiyakwenza nje nokuthi ngiyinikele kahle kahle ngiyambonga uNkulunkulu ngalo ukuthi into ebalekile emsebenzini kaNkulunkulu uyinikela usebenze ngenhliziyo evulelekile ube umuntu ongabi nesimo ebusweni mhlawumbe sokudinwa ube umuntu nje uhlezi ujabulile kuloko kujabula kuyasiza kwenza ukuthi umuntu akhululeke aqhubeke akuthume noma wenze noma yini nje kuthiwa yenze lokho kukhulu kakhulu kumina ingakho mhlawumbe ubaba wabona ukuthi mhlawumbe kungcono kube njalo kuyena ngeke ngithi mhlawumbe ngoba mhlawumbe ngenza izinto emangalisayo ngingenza nje mina baba noma yini nje ngingasho ukuthi ngakubeka kanjalo uyathumeka yes ngiyathumeka hayi yes ngeke ngithi baba mhlawumbe wangibeka ngoba ngithi mhlawumbe ngiphakeme noma mhlawumbe ngithi ngifundile noma ngithi mhlawumbe khona ngikwenza kahle kunabanye ongcono cha angeke ngisho kanjalo ngizothi nje kwaba umusa ukuthi nakubaba ukuthi kumbuleke kanjalo akusiko nayo mhlawumbe ukuhlakanipha kwakhe nokucabanga kwakhe ubaba kakhulu kodwa nje asike sithi nje umusa oqhamuka kubaba uNkulunkulu hayi cha siyabonga kakhulu ngikubuza ngamabomu bengifuna ukuthi kuba wena oza nempendulo futhi waza nempendulo kahle ngiyayithanda le amen engathi bangaba baningi
igenge esase ku age yakho nencane kuwena Amen. ethumekayo Yes. bazalwane yabona uma ngabe ukuthi uyathumeka Amen. uthola namagama amnandi awuzwe nje Yes. to president Nkosi yezulu. yazi nje Isibusiso. umusa nje ngoba nje wena uyathumeka nje njengobusho nje awushintshe ebusweni udineke imanje yini manje nje ube umntwana kaNkulunkulu Amen. so sakubonga kakhulu lokho bazalwane ngibonge kakhulu Amen. yes Amen. hayi ke ngizocela ke nje ukuthi ngisale nobaba uNgubane Amen. ngibonge kakhulu nje ukuthi nivele nisazobuya Amen. nisazobuya nje siphinde futhi siqhubeke nalobufakazi ngoba ngizwile ubaba uNgubane ayiphethe lapha hayi ayizokuphela manje Jesus Lord. nani nihamba ningene futhi so sibonge nje ukuthi nibe khona nisupport then ngisale nobaba uNgubane siqhubeke sobona inkosi yasihola kho konke kakhulu Amen. amen ngaphandle mabo mama bekusafuna ukusho something nje mhlawumbe oh okay hayi ke baba uNgubane uwena ophethe ufakazi Nkosi yezulu. angifuni ke mina ukuyimosha ngikhulume kakhulu Amen. ngidedela kwena Nkosi yezulu. ngizwile ufakazi ophethe bosiza abantu abaningi Nkosi yezulu. yebo singene kubo Amen. amen Siyambonga ophilayo. yebo Ngiphinda ngibonga egameni lenkosi Kristu Jesu. yes Leli thuba senge ngabingelela ke ngisiyambonga ophilayo seke ngayichaza ukuthi ngingubaba uNgubane umntwana kaNkuluNkulu ngingubaba nje osindisiwe yes ohlanziwe ngegazi lenkosi ethu Kristu Jesu amen nokho ke angizange ngizalwe ngisindisiwe into sengayichaza nangokwesibongo ngokwesibongo ngiba sengasho ukuthi ngokwesibongo ngokwaNgubane yebo abantu abaningi ke bayazi ukuthi njengoba ngithi ngubaba ongazange azale sindisiwe nangokwesibongo kuyaziwa ukuthi isikhathi esiningi nje ngingizithi mina lana kwaNgubane ungathi lapho khona ayefuka uSathane wafika kwabalance khona ngoba noma ngathiwa kwenziwa ngisho amasiko uqobo lana sibongisa kaNgubane suhlobo labantu olwaziwayo ukuthi impela lubalance kakhulu emasikweni kakhulu esikweni leli lokunquma imino njwani ngubaba uNgubane ngisho imino yami nje nami oyibheka ayiphelele yonane na hafu ongangothi esibonge engizala kuso uma thi sikholela kakhulu emasikweni ngizalwe ngahlanipha kwaziyo ukuthi ngisho ingane uma ingeyona yakaNgubane ngoba uma ke kuya konqunywa umuno lapha kaNgubane awunqunyelwa kwenye indawo unqunyele esibayeni bese leli ilunga mase linqunyiwe bese lithathwa bese lifakwa ebulongweni bese kukholelwa ukuthi once waflathela wabheka lena uma usophenduka uthi wolifuna lelo lunga useyophinda ulithole okukholelwa ukuthi lelo lunga selithathwe abantu abangasekho abadala selithathwa amadlozi ngakho ke ngizalwa kulobo bomnyama na obemnyama nangokwesibongo ngakho ngazalelwa endaweni yasebomnyama nangokwesibongo ngizithi mina ngazalelwa ebumnyameni kwakumnyama ngokwesibongo komnyama emndenini komnyama nangokwendawo engangizalelwe kuyo ngoba ngokwasemndenini uqobo ekhaya lapho ngizalwa khona angikaze ngizwe namhlanje even nakwizizukulu sokhokho ukuthi ukhona njena noma kokhokho noma komkhulu noma kobaba owake wasindiswa noma ngithi ngibheka futhi nangapha ngasohlangothini likama angikaze ngizwe ukuthi ngasohlangothini likama ukhona owake wasindiswa noma komkhulu noma kokhokho komkhulu kuze kuya kubazali bami uqobo ngakho ngazalelwa ebumnyameni nasendaweni engazalelwa kuyo kwakumnyama kwakuyindawo
engangakaze ngizwe noma sengihlaniphile ukuthi ukhona wakwasindiswa endaweni engazalo la kuyo kwakungekho ngisho lodwa ibandla labazalwane engekho umuntu osindisiwe lingokho ibandla labazalwane nesonto elalikhona kuleyo ndawo sengihlaniphile sengikwazi ukubona kwakuyisonto lamaRoma ngakho nomuntu okwakundemethuka eyenkonzweni waye eMaromeni nabazali bami ngiyakhumbula ukuthi babeke bathi mabeya bayina seMaromeni nathi singane babesithathe basise esonto labaRoma ngoba ilona elalikhona endaweni ngakho ke endawo ngokwendawo engazalola kuyo kwakumnyama noma ngithi kwakumnyama nangokwendawo kwakusehlanzeni uyabona ehlanzeni fusalesi asikhathi njengoba ngobaba njena ngokokuzalwa ngazalwa ngo1961 kuOctober 31 ngakho njengamanje yena ngokweminyaka ngineminyaka ewu63 ngakho kulesa sikhathi engazalwa kulanda engazalwa kwakumnyama ongangokuthi insizwa kuleso sikhathi zazifaka imtshotshovo zibhinca kuphathwa nje induku intombi zigqokela imtakelo kubhinca kwindawo nje okwathi indawo yamabhinca kusemnyameni nangokwendawo kwakuphansi lena endani ebizwa ukuthi semaqadini phansi emabedlane ngakomagugwana esitolo emaqadini lawa aphansi kwendawo yakanyuswa phansi kwedolobha elibizwa ngokuthi iPotazile lapho ngazalwa khona lapho inkaba yami ikhona lapho sasuka khona sasesibuyela ngiqala sasesibuyela ngapha Embo ngafika Embo ngineminyaka ewu8 okweminyaka eyisishagalombili ngakho ke ngubaba ongaza njengoba ngithe ngubaba osindisiwe kodwa angizange ngizalwe ngisindisiwe ngakho ke ukuzalwa kwami kuleso sikhathi kwafika lapho khona sengihlaniphile ngubaba owakhula kusole ebunganeni bakhe angangakaze ngize ngayizwa impilo ekhule sengisindisiwe kodwa ngakhula nje ngiphila impilo enzima ukuphila impilo enzima ngikhumbula ukuthi kwathi ngineminyaka eyisithupha ngahamba ngathathwa omunye woanti ubaba weyedwa kwabo engenamfowabo enodadewabo kuphela abawu7 kodwa kwakumnyama emndenini uthi ngisho emndenini uqobo akuzwanwa abane ngisho ukukhuluma akukhulumiswana uma wekathi mengixoxela athi ngisho ngingakazalwa uqobo kusole leganeni kwakhe kwakumnyama ubaba waganwa eseke waganwa abaningi omakoti eganwa befika behamba ngokwempilo eyayikhona nangempilo nje ayinkinga phakathi emndenini wafika uma wafika kulobo bomnyama kwasozalwa mina ngazalwa ngabo oqala ngaba ingane umfana kulokho kwenza futhi ngaphila futhi ngabhekana nobuningi umzima ngoba nango kokuzalwa kwami kwakwabona makuzalwa ingane okumfana uyengane umfana kwamanje kuzalwa ingane eyinkinga ezovusa lo muzi ngokwasemndenini abane baba babesebebona ukuthi kungewona umuzi ongafanele ukuvuka okwenza mina impilo yami yathwala kanzima kakhulu kwathi ngiyakhumbula kwaphina futhi ngabhekana nesimo esinzima okwathi ngineminyaka eyisithupha ngathathwa omunye wodadewabo kababa ngaya kophila lapho khona ngaphila khona ngahlala khona lapho engaphila khona futhi impilo eyabanzima kakhulu angekho owake waphila le yampilo waphinde wakwazi ukuphila waphinde wakhula ngafuna impilo enzima kakhulu ukuphila uthwele nzima ngayo yonke impilo yasemndenini ongangokuthi
kwathiwa nokuthathwa kwami kwakuneyinhloso ezithile ukuthi kufanele ukuthathwa kwami kunamasu ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngiyobulawa kodwa uNkulunkulu wangihlenga ngoba uNkulunkulu uyamhlenga umuntu ngaphila lapho ngasinda ezimene ezimzima engadlula kuzo engake ngivalele endlini ngishawe khona isikhathi engake ngashawa ngivalele endlini ngaze ngakinywa ngaze ngaphapha sokuthiwa impela ngifile kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngavuka ziningi igabe engadlula kuzo ngaze ngafuna ngisho ukuhlala entabeni ngabuya ke sekuneminyaka ewu8 lapho engafika khona sengibuyela kubazali bami sebethuthile emabedlane sebelana endaweni yasembo lapho ngiphinde ngakhulela khona ke sekuthi ushaywa nje usasemncane kwafika na ku8 years ngosula ngo5 years ngahamba ke no 6 years ngiya khona ngibhekana nalezimo njena ngiyingane engangeke ngithathwe babushabango kuthiwa makuthiwa ngiyogezwa hayi ngoba ngiyogezwa ngiyohlumezwa emfuleni ngihuqwe ngetshe lena emqaleni kuze khale igazi ngihuqwa abantu abadala ukhala igazi ongawuthi lana emqaleni ngase ngihlale nginamakhekeba eyilonda kunoma ngidlala nezingane ezinye ngisengihlale ngengane ehlekwayo kuthiwa ngigcwele amakhizana emqaleni izingane zingijova zingigcona ukuthi kuthiwa ngigcwele amakhizane emqaleni ukuthi uyabona ngikhuhle kanjalo ngibanjiwe ngikhuhlwa ngetshe bese kuthathwa ibhakede u20 liter noma u25 liter amanzi akhiwa agcwale ngithelwe ngawe ekhanda uyabona ka amanzi emethelwe ekhanda akuthele ekhanda number 1 ayabanda number 2 maningi akuvimba ngisho ukuthi ungakwazi ukuphefumula ngangibanjwa kanjalo ngihuqwa kanjalo ngetshe ukuthi manje ngaphunuka ngophunuka ngibaleke ngiye ngiphonseke ehlathini kwakunomlungu owayekhona lapha endaweni owayebizwa ngothi usithwathwa lele endaweni zako Richmond kumezwe yena kuthiwa kadubula lapha ehlathini kukho umuntu ongena ehlathini ngenhlanhla uyaphuma umlungu abone kusho ukuthi wevela phuma abonje ngoba ingane kwawevela phuma umlungu ame ayibukele ngijahwe nangezinja ngijahwe nangayo yonke into wangihlenga uNkulunkulu ngoba nempilo engangiyiphila lapho ukudla ngingadli qobo engaze okwenza ngize ngifuna ukuhlala entabeni emva kuba nakade ngikinywe ngivalele endlini ngadela kuba mnyama emehlweni engibona kusho mina ngaquleka kusibona abasebebona kusho ukuthi ngifile ngoba ngapha sengilasiwe endlini ngani mangivuka kwathiwa kanti kusavuka baphinde bangena ngaphinde ngashawa futhi ngaphumula lapho ke ngabaleka ke ngahlala entabeni engahlala entabeni kwazi kwafika usuku lapho kwafika khona ubaba engilandile ngihlala entabeni njena ngiphila ngokudla engingadla mkwaqhamukaphi ngangidla ukudla engikuphiwa uNkulunkulu uqobo ngoba akekho umuntu engangena noma esemzeni wakhe ngingene noma ngidle ngangihlala nezingane ezendawo sidlale nezingane makusemini uma seziye emakhaya izingane mina ngizobe sengiyahamba kuphela ngiyobheka ukuthi namhlanje ngizongena kusiphi isikhotha engizongena ngilale kuso ngingane njalo angakafiki na ku8 years ukuthi ngizongena ngilalephi ngiyakhumbula ngelanga engabuka ngabona zidlala nezingane kwathi sokudla sezihlakazeka izingane seziya emakhaya ngase ngabuka omunye umbila ulaphana emzweni womuntu ukuthi lwambila angiyeke olala kona namhlanje yena ngangisenkalweni zako Richmond ngayongena khona laphana ngangena ngalala lapho engavuka khona ebusuku kwangathi khonto engiphaphamsayo ngoba ngangilala phela ayikho nengubo kulala ngangineyembe lamayembe langathi ayimdada ukuthi mangilala ngivele ngilale ngiqojeme bese ngifaka amadolo phakathi kwabo ngathi khonto engivusa ngamathi ngiyabheka lapha phambili nanga amadoda awu2 ayeza ahlome aphethe amahawu aphethe izagili aphethe yonke into ngase ngani mangisukuma ahamba yakhokhoba ngama ngisukuma ngima nawa ase angabe sakhokhoba aseza eseqondile ngase ngizama ukwabalekela bangijaha kwathi ngibale
ngibaleka ngiyakhophuka ngoba umuzi walensimi ungasenhla umbila olayini ngibaleka ngiyakhophuka ngikhubukela kulomuzi bangijaha labantu bamba bengishela ibanga bengafuni ukungilinda lapho engase ngafika ngama ngangqongqoze eminyango baze bavula kulowo muzi labantu bemile mabeqeda nje umbila bengathi ngangena labantu babe badu umbila ngendlela umbila waleyanda wawukhula kodwa babe badu umbila wofika la kubona esifubeni bebadu konke mase ngihlaniphile sengiyabona kwangebona abantu lapha ngakho ngaphila leyo mpilo enzima kusola ngihlakanipha ngaze ngafika isikhathi ke lapho khona engabuya khona ngeza ekhaya ngafika basekhaya sebelana Embo kuthe sengikhona futhi Embo noma sengifike khona kubazali bemekhaya nakhona angikaze ngiyiphile impilo ekhulekile kwathi noma sengisekhaya Embo mina ngakhula even phakathi kwami nobaba kuphila kwathi impilo ekade negundane khona ekhaya qobo ubaba ngangiyingane njena engathandeki emehlweni akhe ongathi ngiyakhombula ukuthi ngenanga khona isikhathi lapho kwake kwaze sengihlaniphile noma kona ngangekho kulomhlangano kodwa kwake kwaqoqana ngisho abantu abayizihlobo nabantu abasondela umndeni wasekhaya ebuzwa ubaba ukuthi ungabe lengane yakho ngubane awuyizali khuluma mangabe ungayizali wathi hayi ingane yasiwonini engilikhumbulayo okwafika nje egameni lami emadlebeni ami ngiqonda ukuthi angizange ngikwazi ukuphila impilo ekhulekile ngakho ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ekugcineni uNkulunkulu nami akhombise avule amehlo ami ukuthi wayithanda impilo yami kusola ngingakazalwa ingakho kusukela njena kunencwadi engingibusise lapha kuJeremiya kusahluko 1 kamhla uNkulunkulu efika kuJeremiya athi Jeremiya ungakabukhona ngisho esiswini sikama wakho athi ngakwazi athi ngakugcoba ngakwenza umprofeti esizweni engikholayo ukuthi nami konke lokho okwakwenzeka nokwenzeka ngize ngiphila ngikwazi ukusinda kuza zonke lezi igaba noma ngiphila ngihlala ngisinda noma ngilala nasentabeni ingoba uNkulunkulu esimkhonzayo weyazi impilo yami yebo egameni kaKristu Jesu ngakho ke kuthe phezukwa lokho ke ngiphila impilo eyayinzima kanjalo phakathi kwami nobaba ngancane futhi ngapha kwakungekho ukuthula empilweni yami ngangiphila impilo yokugula ngihlala ngikhula ngokugula abazi kungekho ukuthula abazali bami bengayitholi ukuthula nokuphumula ngempilo yami ngingane ehlala egqigqiswa ezinyangeni ezangomeni nakubathandazi kuzana ukuthi impilo yami yini ngangegula ngalo lonke uhlobo lwezifo ngathi ngisho esikoleni mina ngangikhula njena ngifunda nje kabuhlungu ngihlala ngegula kokunye kuyothi kungakaphuma isikole mina sengiyagoduka mhlambe emini sengiyagodukiswa kufuna ngiye ekhaya nasebusuku ngihlala ngiyingane ehla ndiphila ngokugula nje kuvela ini ngangiphathwa nje izifo nje eziningi ngathi nje zonke izifo ezikhona ezikhona emhlabeni imkhuhlane igala lami lahlandile impilo ephila ngobuthakathaka ngiyakhumbula khona unyaka uma ngithi nje ngangigula nje ngihlala impilo yami ngihlala ihlupha ngihlala igula phathwa yikhanda ngiphathwa isisu noma yini nje ukugula yayidlalela nje empilweni yami ongangukuthi uma ngithi ngiyengizethi nje akukho ukugula ongakaze kudlule kimi ngoba ngiyakhombula ukuthi khona isikhathi lapho mangicabanga ngangela mhlambe sengifunda mhlambe ngangila ko 12 years mhlambe 12 to 13 years lapho engake ngaze ngagula impela mhlambe ngangila ko 11 10 years ngagula nangokuphambana lomqondo uqobo ngake ngaphambana umqondo ngiyakwazi ukuphila usophambana umqondo uNkulunkulu efuna ngaze zonke igaba okwathi uyabona mangithi athi uNkulunkulu athi Jeremiya ngaka ungabukhona ngisho esisusi kamakho ngakwazi nalapho njoba ngangiphathwe zonke izifo alukho uhlobo lenyanga
olungakaze ngilungilaphe zonke inyanga ngisho ezamandiya ezabantu ezamandiya zonke inhlobo zegaba zabantu zadlula impilo yami yadlula ezandleni zazo khona isikhathi engisikhumbulayo engingathi indaba ngisikhumbula ngesikhathi ngigula ngiphamelelo umqondo yebo ngenkathi ngizosinda ekuphamelelo kwami umqondo angazi kwenziwa lokho uNkulunkulu wenza ngangakhohlwa kodwa ngiyakhumbula ngamhla ngizosinda ngangilele ebusuku kwangena indoda nje eyayifaka ingubo ezinde ezimhlophe ezayishaya phansi ngiyabonga ngegama lika Kristu Jesu yafike ama le ndoda yama ingena vele ameceleni komnyango ithe mayimile kwangathi la kumina ekhanda kunomqhele oboshiwe ozungeza ikhanda onamathele phakathi yasiyakhuluma le ndoda yakhuluma yama ingena ngasengisukuma ngahlala ngesila yavele yasithi kumina yathi mntanami sebegqose sisigqoko kwangathi lento ngiyayibona yomqheliso ngeze ikhanda kimi yathi sikhumule esiqoko usilahle ngasithatha ngasibamba ngasiqabule ngasilahla lapha yana ngase ngiyasinda kwaba ukusinda kwami ngalelo langa mhla ngisinda sengiphambele umqondo siyabonga Nkosi yamaJuda siyabonga mpande kaDavida siyabonga Nkosi yamakhosi egameni likaKristu Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga baba ngegama likaKristu Jesu amen siyabonga Nkosi yezulu yes yes siyabonga mangaliso kwakwesikhathi sokuphiliswa impela siyabonga Nkosi yamakhosi yebo angaze ngikhohlwe kuzobe namhlanje yes phela le ndoda yakusho yathi mntanami sebekuthwese sisiqoko ngasithatha ngasiwasithi qibo manje sibamba ngasijikela lapha ngase ngiyasinda ngasinda kwazi kaba namhlanje haleluya angikaze ngiphinde ngiphathe lokugula haleluya Nkosi yezulu yebo yonke ngigula abazali bami umama wekafakazi ngakhumula ngenanga engakwathi ngigula impela yami ngixakekile uma ngena ngawo zakhuma nobaba wathi ubaba wakhe kwavela kwabonala ulo mntwana uzohlupha ngoba wazalwa embethe okhomthi impela kufanele abe isangoma Nkosi yezulu amen ngakhuma wekufakazela lokho nami kwafika isikhathi lapho sengihlaniphile yes angangekufakaza ngenxa amaphupho engangiwaphupha ukuthi impela kufanele ngibe isangoma nembone engangiyibona ngangiphupha konke ngiphupha ngishiya inyoka zasemanzini ngiphupha konke nezinyoka ezangoma ezithwasa ngazo kokune kuthi ngisho kuhleliwe kunenyoka engangiyibona ngisho ezingabona umuntu kodwa ngiyibone mina khona ngena ngikakhumula ngibona inyoka emhlophe inyoka engenabala mhlophe angikaze ngiphinde ngiyibone leyo nyoka kodwa ngisenalo umoya obungoma ngake ngayibona leyo nyoka ngakho ziningi into engake ngiyibone abantu bengaziboni ngishinto nje ezokwenzeka yes noma ngathi izobona liqhamuka inhle noma uzobona liqhamuka imbi noma ezokwenzeka kimi noma ezokwenzeka ngisho endaweni yes noma ezokwenzeka emndenini ngangiyibona leyo nto ingakenzeki ngakho nami ngangifakaza ukuthi impela kusho lokho abakushoyo uthi kufanele ngibe isangoma impela kufanele uma ngithi kuningi engangikubona kungabona umuntu ngwakhona engikhumbula ukuthi ngingakayi kohlala ephathini yes ngithi ngihamba konje ngapha ko Richmond igama lendawo ngoba njengoba ngihamba ngene no 6 years yeah ngingakayi khona kusho ngangila ko 5 years lapho ngangabona khona ingane indiza leya ngane yayindiza ngangibuya kodlala nezinye izingane ubhekile kwakusemini ngibhekile ngalele onganguthi ngani mangibaxoxele ekhaya bangiphikisa bazi bakhola lokhu ngoba impela sengikuxoxa nami noma sengimdala ukuthi impela kusho lokhu ngakubona ngempela ngangipha kodlala ekhaya kwakho nje endaweni ngapha emabedlane kwakusendanje sendane ecakele ayilona ukhalo nje kodwa indawo nje ethe ukucakela
kunendawo kodwa bese ithi ukunukela bese phezulu kundawo eyayinesonto lamaRoma lapho kuphinde futhi sifunde khona siyingane ngo first year ngawufunda khona kwakusathi u first year ke le ndawo sekuthiwa manje no grade 1 namhlanje kwasathi u first year ngawufunda lapho first year kwanendawo yayi ground ke lapho esase sihlale khona siyingane kwathi sengibuyele ekhaya kwangakandiki imigwaqo qala sengibuyela nje ekhaya ngezwe kukhonto ehwashaza emva kwami ngathi mangiqalaza ngemva kwami hawunansi ingane iyandiza yangilandele ihambela nje mama phansi indiza njena mama phansi ongawuthi indiza ihamba ebuthinteke utshani ingakho utshani buhashaza mangiphenduka ngithi ingane kodwa inkinga lengane angiyisabanga angazi kwenziwana ngithukanga angiyisabanga yangilandela mayifika kimi yasifika ngigudlukela yaphuma ngapha kwami ngaze sandleni sokudla ngapha sebuyela futhi ngaphambili endleleni yaqhubeka nokuyindizela ngahamba ngiyilandela umehluko futhi omunye ngalengane yayingenawo umzimba nje lo wenyama njengabantu ojwayelekile umzimba nje owumoya kodwa yize iwumoya uyayibona ukuthi kodwa alukho uhlobo lesitho esikhona kumuntu esingekho ziyabonala izandla imino inyawo amadolo amathanga imlenze yabo inyawo yonke into ikhanda uyakwazi ukubona ubuso yonke into ikhala yonke into umlomo amadlebe yonke into umuntu nje uphelele kodwa kuphela lo muntu uwumoya uyakwazi ukumbona babushaba ngongapha uzobona kuphumela ngale kwakhe umoya nje qobo kodwa umuntu wakhwe ngokomoya lona ojobe njengombala wesibhakabhaka umbala ongemhlophe umbala ojobe blue yabo ingakho ethi njena kuningi angangekubona okwangabonwa abantu ngenanga ngake ngabona nalenyoka ngiyibona ngokuyiphupho lena yasemanzini lena ethi mayihamba ihambe nje ihambe ongayiboni uyibone nje yonke kodwa ubona kuphela ubona kuswele emqaleni bese ubona nekhanda layo ungangokuthi ikhanda layo ihashi iqobo lwehashi mayiqhamuka nje lana iqhamuka ngeke khona ungathi wena kuqhamuka ihashi kanti iqhamuka inyoka iyo lena ethi mayihambe ihambe noma ihamba phezulu kuphequke izindlu kodwa kuphela ayihambi ngeke uyibone uyibona nje ayihambi ivela obala kodwa ivela nje ngomqala nekhanda noma ngathiwa mhlambe makwenze waba nenhlalo kuyibona uyibona nje kanjalo ngakho nje ngaphila leyo mpilo ngaphila kanjalo ekukhuleni kwami nasesikoleni ngifunda kabuhlungu okwazi kwathi ngonyaka ka79 impilo iya ngokuya kuya kudipha kuya kuqhubeka ukuthwala kanzima ngo79 kwaya kuqina kakhulu ukugula ngaphuma esikoleni sengiphuma esikoleni ngokuhamba impilo yami kuzanwa indawo eziningi ngigula sengiphula esikoleni ngihamba ngqiqiswa kubathandazi ezinyangeni nasezangomeni kulona lonke uhlobo labathandazi okwenza ngaze kwayikwazi kwafika ngisho ebandla enqobo eliphila njengamanzi odwa ibandla lasechibini nakhona ngawasebenzisa amanzi akhona lapho kuphila nje khona uthothi usebenza ngesetshenziswa amanzi bese nentenya abazibangene kuyo into eziyintambo kufakwe intambo uyintambo omakhandlela yabo letho omakhandlela kuphila ngaleyo mpilo bese abantu kuphila nje impela abantu bayabhava bayachathwa bayaphalaziswa ukuphila nje leyo mpilo yabo abantu baphila ngapha nangapha ngase ngisaka amanzi akhona kodwa ngingakayi kohlala khona kodwa kuleso sikhathi nami ngase ngihlaniphile kwase kukhona emndenini
ukuthi njoba impilo yami ihlupha kanjena noma ngabe ke kuyenzeka ke kuyaphumelela kugcina ngithwasile ngiba isangoma njoba noma wesefakaza nami senginako ukufakaza kwase khona emndenini wami nakumina qobo sesibuswa ukuthi noma athiwa ke ngiyathwasa kuba isangoma kodwa ngingabi isangoma lesi esofaka nje ikhumba kodwa ngongcono ngebe isangoma esoba umthandazi. Okay babebona ngaleyo ndlela. Onganga ukuthi abantu abaningi bayabadideka umthandazi nesangoma into eyodwa leyo. Into eyodwa. Ngoba uthi wawungeke ube yilesi sangoma esifaka ikhumba kodwa uyoba yilesi sangoma esumthandazi. Ingakho uthi into eyodwa. Isangoma nomthandazi. Into eyodwa. Phela lona uthwasa ngokwesikholwa. Lona uthwasa ngokwesizulu. Ngonjalo ngokwesintu. Uthwasa ngokwesintu. Lona omunye uthwasa ngokuthi ukukholwa bese avela ngathi uyakholwa ingakho abantu abaningi bagcina bethutheleke lapha yana begcwala kubathandazi bese kuthiwa yibandla cha umthandazi nje nesangoma into eyodwa mathiwe inhloboni yomthandazi ngobona zihlangana lempephweni zihlangana mhlambe futhi kusazwa ngokuya kuvela sizazwa siyasidipa lapho ngiyakuzwa hayi impela kodwa ke ngisafisa ukuthi mhlambe kuze singaxovi kakhulu ake ngiqhubeke lana nje nakufika lapho khona sengiphumuleke esikoleni kuthe sengiphumuleke esikoleni sengihlezi ekhaya ngingasafundi kokhona usuku ngingakayike lapho ngizofika ngihlale khona ke ngokokulashwa kokuthwasiswa okwathi sengingasafundi sengihleli ekhaya ngisaphila leyo mpilo ebuthakathaka kwathi ngenanga khona usuku futhi engalikhohlwa okwathi ekhaza ntambama kwaqhamuka omnumfana owayomngani wami esasike nje siphile naye sizwana naye owakhona nje endaweni wafika kulezo nsuku nganginabo ubuthakathaka igana umalali ngemnandi kahle wama ngaphesheya kwasekhaya wangimemeza meqhama lapha minjobo ngokuqhamuka kwakhe kunomfula ngenza kwasekhaya ufuna mina mangizowelela kuye ngisuke ekhaya ngehlele emfuleni ngequmfula bese nginyukela kuyena hayi we ngaphuma ke ekhaya ngaphesheya ngehla sayohlangana kanjalo sasihlala nje phansi sama sayiqoqela sasahlala phansi siyiqoqela njoba kuyintambama kwaze kwathi ukuswelela siyiqoqela njena kuthe sokuswelela kwafika amantombazana amane akamakhelwane wasekhaya aqhamuka ayehla uma sokunawo ayadlula la kuthina kudinga adlule bese fika equmfula makwequmfula zifika bese ehlwa lapha indlela mina mangequmfula ngequmfula bese ngiyanuka ngokhalo bona funa mabequmfula beqe bathi ukudlula bese benyuka ngokhalo umuzwa kubo usokhalweni ngaphezulu olungaphezulu olubhekene nolwasekhaya ulinganisene kodwa bona kuphela wequmfula indlela yokuqala maweqa nje indlela yokuqala idonsele ekhaya kithi la ngizalwa khona bona mabeya kubo ufuna beqe bona bathi ukudlula bese beyanuka banukele kubo mabefika lamantombazane asefika aseyama la nabo saxoxa siyixoxela yabo njoba kwasekuswelele ngase ngiqala ngile ngishaya uvalo kukhonta kule kukhashaza into lengizwa ngithuka ngizwe impilo yami inovalo kuthe makushaya isikhathi lo mfana labantu bamasethi asefuna ukuhamba nalo mfana besethi hayi muzi mfowethu sofuna awuthi kungikhapha nami sengiyahamba bese ngivele ngikhuluma straight ngithi mfowethu ngicela ungakhaphi ngizwa namhlanje nginovalo ngavele ngakhuluma ngaphimisela ngathi nginovalo ngizwa nje nginovalo bali mabevasa amantombazane nami ngase ngisheshe ngivalisa kulomngani wami ngivalise ethi lamantombazane ngiwalandele eduzane yebo hayi ngawalandela kanjalo athi equmfula ngangiwalandela ngathi mina mangequmfula lapho engabhekana khona nesivunguvungu engingakaze ngibhekane naso empilweni yami kodwa engihlale ngizwa nje ngisizwa ngendawo kodwa mina ngangabhekana naso mathupha ngoba ngathi mangequmfula
ngenkathi nje unyawo lwami ngilibeka ngithi ngiyawajomba amanzi kwabo ngathi lapha ngasenhla kwakunendawana nje hayi ukuthi izibe esikhulu indawana nje na uyabona umfula mawuhamba bese ngathi ufoma sandana esiziba hayi isiziba esikhulu indawana nokuthi sathi ke nakuyona masikha amanzi sikhe naso sizibana kodwa ngaleyo langa kwakhala into namhlanje ngingakaze ngikwazi ukuyilingisa hayibo eyakhala ngamazwi ongawazi noma ayinyoni eziningi ihlangene noma namakata amaningi ehlangene noma nezinkawe eziningi ihlangene ngezwe engingakaze ngikwazi ukulingisa yakhala into ngayithi isuka lapha ikhala kulamfula ikhala isuka lapha emfuleni lelizwe likhala linyuka ngesihlahla lesi esikhulu esilapha phezulu kwamanzi ngenkathi ikhala into ngashawa uvalo ngama ngishawa uvalo ngifuna ukucama ngokubaleka ngeze ukuthi lento isuka nesivunguvungu somoya omangasayo lapha yana ngamathi ngicanga ukubaleka ngashokheka ngabambeka ngangakwazi ukunyakaza umzimba wonke lamantombazane engwalandelayo ayengishiya ngebanga mhlambe elingekho kude mhlambe lana about 15 meter umuntu about 15 meter umuntu oseduzane loyo ngama ngicanga ukumemeza nomlomo kwahlangana amazinyo kwathi ingqinga ngakwazi ukukhuluma seze sizivunguvungu siza kimi ngamathi ngiphonsa amehlo kancane into engayibona kuphela kweutshani babulala phansi ngisho ihlahla ngathi ziyalala ngacanga ukubaleka kwathi kwawuthi ngibambekile kodwa uNkulunkulu wangisiza ngawajomba amanzi ngiwajomba ngizabalaza lento mayifika kimi uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngingabe ngisama ngiqonda ube ngama ngaqonda ayizongithatha amandla esizivunguvungu ngagoba phansi ngagaqa ngamadolo ngokuthi ngagaqa ngamadolo ngibambelela ngotshani ngibambelela nangoma yini ezimpande ebambekayo ngigaqa ngizabalaza ngizama ukukhuphuka lento yenzeka ikhathi zalana ko 7 ngokwezikhathi mongabala ngokwama hour kuseduzane ekhaya ngazabalaza kanjalo mayisifike phezulu kwami lento ngalesivunguvungu sifika phezulu kwami safika ngasisesila phezulu kwami sasiushaya umoya ongathi kuphehla ibhanoyi leli lenophephe lemhlanje ihelicopter kwangathi iyaduma la phezulu kwami ungathi kuduma ihelicopter phezulu kwami umoya amandla awo ufuna ukusukuma nami yabo ungidonsela phezulu kodwa uNkulunkulu wangisiza ngangithi noma kwenzeka kusiphuka lento engibambelele ngayo ngivele ngigingqike ngiye ngibambelele ngokunye ngazawenza kanjalo uNkulunkulu wangisiza ngaze ngayofika ekhaya ngani mangifika ekhaya ngingena ngesango ngaqaqeka ngathi ukugijima ngingasagaqa amadolo ngenhlanhla umnyango ekhaya ngafika kuvuliwe behlezi botha ekhishini ngangena ngaye ngawa mangiwa lapha abatataza abasuma bonke bama ngenyawo baqala noma ngilimele yini baqakeke bayibangibuza kwenze njani ngiyababona ngamehlo kodwa inkinga akukhulumeki badatazela njengoba kwangakholwa ke ekhaya datazela noma wadonsa ngisho amanzi lawa echibi ngachelwa ngichelwa ngamanzi abazi kwenze njani ababuze yini kwenze njani angikwazi ubachazela akukhulumeki ngase ngaqaqeka ngesikade kwakhathi ngichaza ukwenzeke kanjani kwalalo ebusuku ebusuku ngawuzwa lo moya ufika phezulu kwendle engilele kuyo kodwa kwathi usuku ufika ngendlela engasenawo lawa amandla yebo ngakusasa ekseni uma wami wangithatha sakomunye wabathandazi efuna ukuthi ayohlola ukuthi ezwe indaba yalesivunguvungu yes wazama lo mthandazi na ukundlela azama ukuhlola ngayo wachaza
ukuphela ashonga kwesivunguvungu esiyini kodwa wathi njena ubona nje isivunguvungu some ebesongithatha ebese siyongilahla wathi ubona nje emahlane ezimobeni lapho engangizolahle ngingaphinde ngitholakale ngishiya ithambo lami kodwa uNkulunkulu wangihlenga ngasinda emva lokho ke kulezo nsuku uma wangithatha ngahamba ke ngaya ebandleni la khona eChibini okothwasiswa eChibini ukuze ngiyosetshenzwa eChibini ngelanga engafika ngale eChibini uma ezongishiya wafika ngishiya uma eChibini yebo wachazelwa ke yonke indlela yempilo ephilwa khona eChibini lapha unokuthi kuphila kanjani kulashwa kanjani nokuthi mawudlana khona yonke into eyakho ikhandlelo elikhanyisayo ukudla okwakho yonke into umuzo chatha uyakhokha mozophalaza uyakhokha mozobhava uyakhokha omakhandlela yonke into hayi wachazula kahle bonke abahlala khona konke ngisho ukudla abalethela abasemakubo ngubo yakho yonke into yebo hayi wangishiya ke usuka ngishiya ngalo ebusuku ngena lokuqala ngiqala ukulala khona kwabo ngathi ebusuku kwangathi ngilele phezulu kombhede osatafula ngabona ngihluthekela phansi ngase ngihluthela ngaphezulu futhi ngase ngiyaphaphama awungangazi lokhu kusho ukuthini hayi ngaqhubeka ngahlala ke khona kodwa egcineni sengikhona futhi khona eChibini nakhona ngaphinde ngaphila impilo enzima ngoba ngaphila impilo enzima ongawuthi uma ongizalayo wagcina ngamhla ezongishiya khona akekho wasekhaya owake waphinda wafika ukuza kongibheka naye umama phinda naye umaqobo akakazi aphinde afike ezongibheka ngahlala khona ngagcina ngomuntu oswela ngisho ukudla imali yokuthi nami ngikhokhe emakuphalazwa ikuchathwa kobhava omakhandlela imali zokunikela yonke into uNkulunkulu wazwangisiza wanginikeza umqondo ukuthi kunabantu ababefika lapha kwakubhizi laphana babe baningi abantu abafikayo ngaca sengidayisela abantu amanzi ngiphila ngokukhelela abantu amanzi abafika bengenawo amanzi ngibakhela amanzi banginike leyo mali nami kuze ngithole imali nami ukuthi ngikwazi nami ukuqhubeka nokusetshenzwa phela ngikwazi ukukhokha nami ngikwazi ukukhokhela ukuchatha ukuphalaza ukubhava zonke izidingo zakhona egcineni lapho nokudla nakho futhi ngikwazi ukukuthola ngalondlela kabuhlungwana ngathi kagcina ngenxa kokuthi ngenhlanhla lapha la sihlezi khona endlini esilashela kuyo kunomfana omunye naye wekhona naye ekhona lana silala naye endlini naye ezolashwa kanti uzala udade wabo kaNkosikazi kamfundisi lona omholi webandla untanga yethu lo mfana saba abangani sajathe sisondelana naye inkinga njoba yena futhi kunjengakubo lana nenkomo zakhona uyayilusa manje njoba sabafana sobabili lana abantu abaningi esinabelendlini abantu abadala lala nihleli khona nilala nje endlini ongathi yiholo nje nihlwana ngeingubo zokulala kuphela undlala la wena ikhandla lakho lokhansala lana ukudla kwakho kula yonke into omunye lana nilandelana kanjalo nina nonke endlini nebesilisa abesifaze baba bodwa koyabindlu nonke lana la sikhona kwabantu abadala bodwa bese bayithina umfana sobabili esizingane manje ngenqothulusa inkomo sagcina yokusondelana kokuba wontanga saba abangani mase vuka njalo noma esekhipha inkomo bese sihamba naye ngagcina nami ke sengilusa inkomo zakhona kanye nalomfana bagcina nabazali ke laba babazali kuyena ubaba lo nomholi wekhaya nami cha sebenjengabazali bami nami ngagcina manje sengisizakala ke lapho manje nami ngwase silusa manje nami sengidla khona ekhishini nami konke sengenzela khona nedingo zonke noma khanjwe inkonzo
makukhokhela lomfana nami ngiyakhokhelwa noma kiwa koma Clement noma kiwa koma Gold nasemabhasini sengiyenzelwa kwakwani noma sokuya nami sengiyinikela ngigqoka ingubo zakhona ivathu zakhona yonke into ngase ngenzela uma wakhona nobaba wakhona konke sengenzelwa yibona konke ngiya koBhabhadiswa koClement ngiya koGqwa koJimston konke sengenzelwa ubaba wakhona kuze kuzofela lapho ngiphatha ngisho induku lena nami ecwebezelayo yethusi konke sengenzelwa ubaba khona so fe nami lapho sengifundiswa nami ukusebenza abantu nami ngibabhava ngibachatha ngibabhava ngibaphalazisa ngenza konke kwathi kwafika isikhathi lapho ke sokuthi ke sokufika isigaba sothi sofuna ngiye kosebenzela phela ekhaya lapho kwabe sokudinga nami ngiyobasebenzela ekhaya manje abantu Embo kwazi kwaqala sokuqala lapho ke Embo ngabasebenzela khona ekhaya abantu sengisekhaya yebo ngoba nakhona khona inkinga eyenzeka ngingakayi kobasebenzela ekhaya abantu waqala wangithatha umholi wahamba nami saya ekhaya wafika chazela umama nobaba wabuye futhi kwafika usuku abasevunule ngayo wafike zohlaba imbuzi ekhaya ukuthi usiyangishiya ke ekhaya useqedile kungisebenza kwahlatsha imbuzi ekhaya wasethi angihlala amasonto amathathu emva kwamathathu bese ngibuyela khona laphana bese bephinde fika ubaba bazoxoxa ngakho konke ke inkokhelo bese engikhulula ngokugcwele ngaphinda futhi ngawahlala amasonto amathathu ekugcineni ngabuyela khona yebo ekugcineni kwaphinda leso futhi wangaba khona ophinda futhi wasekhaya uba khona ofikayo ngahlala saze saya sishintsha isimo lapha yana ngaze ngaphuma sokudlanga sonke esimo esikimi sesingikhipha ngendluzula uthi ngihambe ngiyosebenzela ekhaya ngoba phela nawo lamandla emoya yobungoma anamandla mosaphila phansi kwawo ngahamba ngiyosebenzela ekhaya engicabanga ukuthi kufika isikhathi emva kwalokho sengisebenzela ekhaya okwafika khona lapho khona ngelilanga sengizosinda ke exameni komholi ke lo engilapho ukungibulala kukhona isikhathi okwathi ngifikile khona endaweni engangikuyo kulanda ngakade ngisetshenzela kuyo ngapha ko Fredville wangitshela umfana wakubo kwalomngani wami omncane welama yena wathi awu lena ke ngangiduma othi umbovu wathi umbovu usene sibindi useza la kule ndawo ubaba umholi webantu kathi ekuzingele kangaka befuna ukubulala ngingakholwa ukuthi mina umholi angakwenza ngempela lokho ngakuzwa kona kodwa ngangakholwa ngoba angiyekanga ukuqhubeka nokuya kule ndawo kodwa kwaze kwafika isikhathi ngenanga futhi ebusuku wathi nje yonke ezokwenzeka ngangiyibona kuqala noma ngathiwa yinhle noma ngathiwa yimbi ngangiyibona ngenanga ngaphupha ebusuku ngaphupha ngisengiboshwe izandla nenyawo khona laphana ebandleni okwathi mangigudla indle yesonto kwaseqhamuka inqwaba yengane egqonkuze emhlophe zafeza ngiqaqa lezi zintambo la ngafika ngaqaqwa lapho kanti kuzokwenzeka ngempela ngonyaka okwenzeka ngayo lengasinda khona bezama ukungibulala kuze kufika amaphoyisa sasuka ngapha ekhaya Embo siya komunye umuzi kodwa sasingayi khona qobo siyasiya komunye umuzi wakomunye umama okwakuthiwa kaSlepho siya khona siya khona kuloyamuzi ngenhlanhla ngihamba nomfowethu engimlamayo nomfowethu omunye ngemva kwami yebo masesi sesuka khona kanti sizohlala naye umholi lona endleleni athi ukungithethisa yebo ukuthi mina ngisebenza lapha abantu ngendlela engamkhululile yabo athi ukuthetha bese shaya imoto bese iyahamba hayi angicabanganga ukuthi uzobuya wamebuya wesebuya nabantu abaningi sebelashe emotweni abane begijima ngenyawo sisalinde ibhasi iphulmende lesi ngasho sathi siyabaleka
sashawa lapho sajahwa sashaya sabanjwa sashawa lapho ngaze ngathathwa mina ngaboshwa izandla nezinyawo ngafaka emotweni kwathiwa ngiyobulawa ekhaya laba ababi kwathi abasabebulawula lemgwaqweni hayibo kanti uNkulunkulu uzoba nomusa mina mangifika lapha ngathi mangehlile nemotweni kwakikiza ngisho uma khona wathi awu namhlanje kubanjwe wena mfana ngoba nilibheka ugcine namhlanje yena hayibo inkinga nje ukuthi nje wena ngoba ulaphi kahle inkinga ngendlela abasho ngayo kusho ukuthi ngendlela kusho ukuthi mangibheka ngokwami angithi njoba ngaze ngayoqala ukusebenza laphana sengibasonzele ekhaya abantu ngenkathi ngibuyele khona akekho wafika waphinda walandela mangicabanga ngokuthatha kwami noma phela kwengakuphumiseli lokho ukuchaza kodwa kusho ukuthi lokho ayethe akophinda afika ubaba bazohlala phansi baxoxe akabange safika kusho ukuthi lisimo mangibheka umoya emqondo wakhe waqa ukushintsha lapho kusho mhlambe khona okwakufuneka akuthola kuyinzuzo angakutholanga kodwa mhlambe wasengenwa yilo moya lona ngoba yilokho kuphela konke okunye kwasasikhululekelene yengakazi inkinga ibe khona nganginjengezingane zabo anti kuze kufike kusesigaba yabo uma radike uma sokwenzeke konke ke lokho sengifike lapha ukukikizwa ngashawa ngavalela endlini ngaboshwa izandla nenyawo izandla zayiboshele ngemuva inyawo boshwe ehlanisiwe ngaboshela ensikeni ngashawa lapho kuzokuphela ukuthi ngingabe ngisabuza mobhlungu sengicabanga ngalabo abasala emgwaqweni ukuthi mhlambe wena sebefile kanti uNkulunkulu uzoba nomusa yebo ngisaboshwe kanjalo kwaze kwashaya isikhathi lesi sokungena kwenkonzo engena khona njalo ngo7 kwamakhala insimbi amadoda ayengikakile lapha endlini engigadile lawo kwathiwa wangishaya ngibulale ekugcineni wonke phela asonta khona la futhi abazalwa nebakhona makhala insimbi babuzana manje sokwenza njani ngale simbophile base bethi abanye haya simqaqeni semqhube siyongena naye enkonzweni sizobona emva kwenkonzo ngaqaqwa intambo lapha ensikeni ayiqaqwe izandla aqaqwe enyawo phela enyawo ngishona ukuthi ngikwazi ukucathula ukunyathela kancane kwathi ma sigudla indlu yesonto waqhamuka ubaba lo mholi waqhamuke wathi hayi mqaqeni manje yena mekwathi abaleka sesiyaqeda ngaye engikunotisayo lengaqaqelwa khona yilapho engabona khona ngisambulelwa engaqaqwa khona izingane ezayifa kwezemhlophe ngisambule ngephupho kungakenzeki lokho yilapho noma sokwenzeka bukhoma engafika ngaqaqwa khona ngafakwa ke endlini okukhonza okungimangazayo ibandla lonke alolanga lalathi ngizobulawa emva kwenkonzo yaqhubeka inkonzo ngathathwa ngabekwa lapha phambili